nkosikazi bese ngicishe ngakhohlwa la. Uyazi into lokho nje indodana bengifonele la. Uthi uzofika. Uthini? Uthi uzofika la nomakoti. Haba bayazi ukuthi yabona mangiphethwe nokuthona. Ngivuke ekuseni kabi ngavuka ngaklinike erumini lakhe ukuthi afike kunuka kamnandi. Hawu, phela ngapheka ujeqe ngapheka nenyama ngaphakathi ngenza ukuthi azofika. Hayibo. Kanti sengibangela phela mangithi ngiyaphela empedeni ngibona useko kanti usho lokhu busy nje. Awu phela ngilala ngicabanga indodana yami nini ngayigcina. Hey lalela ngitshela ngikho ukutshela ke. Uyabona lo makoti loza nawo ufundile. Usebenza naye khona lapha eDonotebeni. Yeah. Hey nkosikazi. Hayi kuhle makunjalo yazi baba. Ngcono ke yabona ke mina ngcono into engijabulisayo ngoba ufundile. Hayi le laptaka lezi la isilebele ingqoqoza lezi. We hayi ke wena kahle. Ngqoqoza manje. Hey man. Umuntu ozodla imali zala indlela ngifuna umuntu ongafundanga mina. Hey kodwa baba ke mina ngithe ubuhle bomuntu wesifazane ukuphatha ukuhlonipha. Uyabona nkosikazi itshe ganga omunye umhlathi izinto ushintshile manje. Ungavela uthathe nje umuntu nje olambelo lathi uyakhumbula la ngakuthatha vele nje ngazi ukuthi ayibona lonto le. Qalileke wena baba le nto zakho. Mangizovela usukele nje ivuthumbu ufake endlini futhi. Uzobuya futhi uzofuna ukudla ini lokho nje amafa la ekhaya uthi uthatha udokotela konke ya yezwa lapho khulunywa ngani hey kona kuhle baba impela chipo seqhamazela ubackline lapho nkosikazi ngiyacela uthando usebenzayo baba Thando uthando ya uthando hayi man ngalokho uphikisa ngiyakutshela ngithi wena ukujabulela ukuthi kulokhu ukufundele lo makoti ngiyajabulela lokho baba manje phela mina mojalo mina ngihappy nami happy baba ayikhulumisa ngomfonela muzi ukuthi wena yazi mfana kwenza izinto osheshe kwesinye isikhathi ngalokhu uyidecent lethi la yabo decent lethi ayisebenzi manje yebo awuthi ke ngimuso wenza ile chat esoyidlala fast ngenze ukuthingazela wakingibalinde ngamihlabuko manje umuntu ukhanga network akazi uthini la manje ngathi akayibambi nje la ayibuphinde umfonele mama amahlamvu sasebhizi phinde umfonele hayi awu yangibheka uhlekayo hey ndonjani kunjani awu kodwa phela khuluma nonyongo la ngiyamchazela phela ukuthi wangifonela phela ukuphi ukuthi uzovela ekhaya nomakoti awu awuthi yeza sendleleni awu phela jahe kabumbona awu angaze kubetha ngiyasenzela ngabe ngidlala i-red carpet vele nje indlela ekuyona ngize ngizongena endlini red carpet pho hayi wala ayikendo abe sikhulume nathi la nawe hayi okay la ngifuna ukukhuluma nawe ufuna ukubingelela hey phela mi tata mfana kama awus ave sengilindele baba kodwa sengilinde ngamehla bovu yayizo into esiright awu yena mfana hayi khuleka ngikumele ba yes ngitheni ku ave ngijabula okay baba mfana sengizobona ngawo ngitheni ku lalela ufundile ubani ufundile manje udoctor fundi wevelela ekhaya nje baba yiwena itshe gama umdlali udoctor ngijabulisa
Sibone sithi siya-understand anginike injabulo ngahluleka uzibamba mina ngavele ngathi Hawu, hey, isikhulu. Hawu, Dote. Faneka mama. Right what? Ngempilo bazali. Ngihambe kanjani endleleni? Ya sambe kahle. Hawu. Ayi into nje le. Hawu, Khatha. hawu. Manje umakoti, hawu. Kodwa uzenjani kanti? Hayi baba, umakoti sangena kanjani ukhona? Aphela umfana wami uyalazi usiko. Kulelela emakhaya. Hayi, mina ngeke ngizoda nami ngijabula. Hawu. Yebo, uzojabula kodwa uyasazi isimo. Uyazazi izinto ezixoxa ekhaya. Awukhohle kancane nje ngamasiko akazi. Hawu, umakoti phela ushaka. Umfana wami. Mangenze njani na ngoba Wayiziba manje le. Awunyaka makoti, umakoti. Utheni bathi umlando dokotela. hawu, Dote. Hayi, kusini la. Hawu, hey. Awazi uzobangaka kodwa. Hawu, hey, hawu. Hawu, kodwa. Hawu. Uyena. Ngoyena yabo. Hawu, uyena. Yamakoti kazi. Hawu. Hawu, koti. Unjani mama? Hawu. Hawu, wamilile. Hawu. Hayi, sebenzini Zodake lona kuzalayo. hawu. Uma wami nje. Baba. Owa. Wamkwena ke lo. Ngiqhamuka umonkwena sithi. Sebenza naye le. Egoli. Dokotela siyaduma. Hawu tena. Kuzofana muthi umakoti uzalwa kuphi? Hayi zale eBethlehem. Zale eBethlehem zala umuntu ewo. Oh, khona ngapha ko Free State. Ngikhompela. Kwenzenjani mama? Hayi kule mfana wami uthi bengimfanisa nje. Ngikufanele. Bafana abantu. Awu. Mama hayi. Azolabheka kanjani solo sana mlambe. Yeah, awu. Ngiyalindela phela iyakhathaza. Yini le le. Hey. Awube Mfana. Awuthi ngithele ukudla ngipheke kangaka. Angiyazi vele besandla mama ngifana. Ngiyathanda ukuthi upheke idombola lapha mama ngiyafuna. Hey. manje ngitshela lo khamba bambisene kahle emsebenzini. Hayi somseme kahle. Wawe somseme kahle. Bambisene kahle kakhulu akukho ukukhala kusize yiwo nje ukuthi kusebenza. Ukusebenza. Kuyasetshenzwa. Yeah. Kusetshenzwa ngempela. Hey ngisho igoli zingena ziyaphuma nje. Hey, ngoba isimo sempilo phela. Unzima ngoba laphana impilo yesiguli siyisa esandleni sakho. Eish. Kana ukukhona kwesiguli impela sakho uzongathi lahlekelwe ilungu lomndeni. Eish. Kunzima. Ayona niyabhekana nomzima yazi. Kunzima. Hayi phela fuze ngaphela niyakhokhelwa ngiyasho phela. Hayi likhona imali ngoba ngoba silana nje sinamakoti sesicela itransfer ukuthi sibuye ngala. Hayi ngala. Abuke kusonje usurprise nje ukuthi Oh, kuhle phela. Hawu sisizela ngala. Dokotela. Hawu, yazo. Asizela ngala impela legoli. Kwesikhathi phithi kakhulu kanti futhi sibonile ukuthi ayini ukuthenga umuzi ekude nasekhaya. Abantu sinoma sibe ngasekhaya. Hawu makoti. Ngathi umuntu onamahlonzi, right kodwa. Ungasakhuleka usekhaya. Hayi namahlombe. Feel at home, khuleke nje uqala ibhaba. Mama bo, hayibo. Hayi nkosikazi. Koze kuphuma isidumbu sendlala bo. Uzafuthumeza phela. Nokuduza ama-fridge la. Letha ukudla okubandayo. Hawu madoda. Ozonwa kamnandi bo. Ish. Akalunga manje mfana linda Nami lapho ngalalambisa. Kumele nibeke nazo izinto yabo. Yazi angitshela yazi into engangiphathi kahle. Sebenze njani ba? Yazi ngikubonile nje ukuthi ke ngathi awukho right nje. Ngoba phela ukufika kwelo muntu kwamakodwa ndodana yakhe. Ngo right. Kumanje ngibona nje ngendlela nje ungajabulile ngakhona yindaba. Hey baba empeleni. Ngoba phela bojabulile ukuthi ke bayeza nomakoti. Bayisushintshile futhi. Ukeqiniswe nje baba umakoti lo ngimboni kahle. Yini manje? Hayi. Ungafana ukuba umakoti la ekhaya. Yini okubonayo wena?
lo muntu lo wacice endlebeni inzipho zingaka hayibo ufika ngekete eziveza amathanga musu kumhlulela lokuqala awukamjwayeli nokumjwayela suhle nje uyamjaja nje kodwa baba hawu mina ngimboni kahle yazi bese ngibhore kanje bese ngicela nje nokutshela nje hawu hayi mina baba bakhona so udonsa umlomo somuntu suyimitha manje angazi kwenzakaleni manje angidonsanga mlomo bakhona mokoti abaright umfana nabathatha babona bakhona la abakhulela endaweni ungitshela ngalaba lokhuza abalebela utshwala abalala emathaveni angisho labo nomkhuluma ngami umntana Mthembu baba umntana Mthembu ngicela ukho lokhu ume nje into kwaMthembu naye umntana akhe ufundile kodwa uphethe kahle nje baba umntana oright inhliziyo iyala ithanda khona ngithi awuhlukane nabo bajabule ba happy nami ngi happy mangabe be happy wena ukufundi lo uvovo liyakhipha kahle mina lento hayi okwakho lo hayi bonje uthuka wamakota la ekhaya uzoba uyena ke hayi mina ngiyamangaza ngempela mina hawu lo muntu lo ufundile okoqala udokotela yezwa lonto le wena uzongitshela ngabo silaphthaka la abagcwele la elokushini ukufunda baba akwenzi next wena amthanda umakoto ofaka amacici endlebeni endlebeni emakhaleni la ukusalayo umuntu izipho zingaka ngithi as long as help ngithi as long as ongahle ungitshele wena oqala ungena ngani endabeni zabantwana ezenzele into zakho uzophila nami impilo yonke lo muntu like uzoba amakoto wami ume nje ngezitori hayi nje hlakafundisiwe nje lo mntwana cha uyazi unenkinga yakafundisa yazi qala kanjena ukuhlumeza izingane ngiyabona ilento le ngicina senithakatha ngazo lezi zinto lezi oh akunakuthanda fikele umntana abantu awumazi nokumazi sohle nje ufaka igeja hayi manje hayi Kumele ngene igeja liyangena umuntu makabhedwa. Athi uzongicasula uthi ngathi. Hayi noma uhamba udiqinisa iqiniso. Uphetha kabo wena manje. Uzoshawa umala ngaphansi. Makoti kona lokunje. Akufundisiwe, afundiswanga nje umntwana. Uyambona nje. Kambe nami wangidlisa. Ngidlisa ngene ngani ngoba wadlisa wena. Hai, makoti. Yebo, makoti. Usalela ngalesikhathi. Hayibo. Kanomfazi, ngalesikhathi usalele. Ma. Ibala channel nini? Sidle nini? Hayibo. Isikhathi bani? U10. Ngiyaxolisa ma. Hayibo ntombazana. Kuyavuka ekseni mawuganile uyavuka. Aw ma. Bengisebenza nje. Bengene into in shift. Kahleke ntombazana kuqalike ngawo kusebenza sonke besisebenza. Kuyimi nje ungibona nje uyasebenza mawuye emsebenzini wenza umsebenzi wasendlini uthi uphumula ubuqedile. Wena uyafika nje ujikijela empedeni yonke into ukuthi ubani uzayenza wonke umsebenzi wala ekhaya. Kanti bothathelwana wena? Ngiyaxolisa ma, ngiyaxolisa. Hayi akuvuke vuka ngaze ungenzela umhlolo mina la kami phela la akuvuki pheke hayi kade liphumile ilanga kade kusile akuvuki vuka obuke namakhethenisi awavuliwe endlini kuyanuka hawu akuvuke ntombazana vuka Ngizovuka. hayibo sisi hayibo kahle bo ilanga kade kusemini ngabi manje hawu awugezanga zitsha awuklinanga endlini awenzile ibala shanelwanga sisaqala ngokusebenza hayibo uqala ngawe ubophe wena ukuthi ufuna uzoba umakoti like hayi
Uwosibophile vuka vuka ngazongenzela umhlolo mina. Nganameli kubidlile. Vuka. Ha. Mina ngisebenza noma usukhona kanti bowulandelwana wena. Bephansi phezulu noma usukhona la ekhaya. Hamtana phela kakhipha inkomo zokudlala. Vuka ntombazana. Ha. Hayi bo ngathi usala hayi bo. Ha, namhlolo. Kanti lo mawanga ngifuni kanje. Alo mapha senze ngifika la lo. Akangifuni shame hayi. Ma, ngicela ukubuza ukuthi socedile yini? Awungitshela wena ntombazane. Kini balufundiswa kanjani? Ubongazi ukuthi uze emzini. Indawo lokhu uveza ugqoka ikete eziveza amathanga. Ubongazi ukuhlangana nobabezala. Ngiyaxolisa mama. Ngofundayo ukuthi emzini kuyahlonishwa. Kunobaba la ekhaya. Yebo. Anibosho futhi manje ngasafuna ukupheka. Yini yona lento ongiphekeleyo? Ukudla ma. Hayi kule nto mina ngiyazile thina sidla ukudla la ekhaya. Okuhealthy kudla kwisinto hayi lento ongiphekeleyo. Egcwele ipayisi iyababa ukutholi nje. Hayi uthathe lo dodi. Hayi. Ngiyaxolisa ma. Wakoti. Ma. Akwazela ke hlale phansi sikhulume. Sokwenza njani ma? Awungixoxele makoti. Yebo. Yini lenza ukuthi nje ukhethe nje ukuzogana la ekhaya? Yini nje yenza ukuthi ukhethe nje umfana wami? Ukuthi nje ukhethe yena phakathi kwamadoda engaka? Awu ma. Ngiyamthanda. Angiyamthanda kakhulu futhi. Ngoba mina ngibona ngathi awuqhelile mina. Uchaza ukuthini ma? Wakungitshela. Since ufikile wena la ekhaya mina ngikubona uvuka ushanele ba. Uyakwazi khona ukhanda umqombothi? Cha ma. Uyakwazi ukuxova ujeqa? Cha. Pheka inyama engaphakathi uyakwazi? Cha ma. Hawu kanti ufundiswe wena kini? Kanti wakho akufundisa ngalutho? Ngiyathanda. Kwamyeni wakho akawumazi nokuthi uthandani? Hawu ma. Phela lezi zinto izinto ezithandwa ingane yami lezo. Angithi ma ngizocela ukuthi uma angifundise. Hayi. Kanti umsebenzi wami wakho bekuyini ngempela? Washona ma noba. Hayi kodwa bekufanele. Hawu. Kanjani ma? Uthi mawuthi kufanele? Hayi uphume lapha. Hawu. Akuhamba uthatha washing ngale kamereni ungashela washing yami. Ungafuse uthatha washing yababaya makodwa athinti iwashing yababezala. Ilapha ebathroom. Thathe yami. Okay. Manje lapha ebathroom. Hey. Fana bethu Nkosi.
baba. Sithando sami. Ubhizi? Bengithi draft la. Shotime. Hayi into umsebenzi kwenze njani? Yo, alikho right. Yebo. Ngikhathele. Yo, Kwenze njani? hayi. Ngihlala. Kwenze njani? Yo, hayi. Kwenze njani? Why returns? Relax man. Why returns? Kwenze njani? Ngizorelaxa kanjani baby? Kwenze njani? Hayi. Oh, hayi, uma wakho. Kwenzeni? Ngiyamazi mayahlupha ke fana. Akahluphi kuphela. Kwenzani? Angazi man. Hayi, mhlambe akamthandisisi kahle. Angazi. Wacela ukuthi akuthandisise mama. Kwenze njani? Hayi, izinto nje asikhulumayo, azenzayo. Kanti wenzeni? Khuluma hlala khona. Uyakhumbula ukuthi izolo bebengene ebusuku? Ngikhumbula. Ekuseni manje, yo. Hayi, Kwenzeni? akangicabangeli lo muntu. Mhlawumbe akuqeqesha mama ukuthi uqine ngomfazi. Uthi yathi umfazi ubangumese la ukhala ngafona. Ngizongena night shift ekuseni futhi ngivuke. Angakalali. Hayi kona ke nenza kanjalo ayikho right. Ngempela sidinga isikhathi ukuthi uphumule. Hayi, akamthandisisi uma. Senze nje ngifika la phansi phezulu. Yenza lokhu ini awuphekanga kahle. Asekuphekela futhi uyakhompela. Ayo, Kodwa phela uthi ubungiphekela nje lena ayikho into wrong ngokupheka kwakho. Yini manje sekhombisa mama. uthi mina ngipheka Nobaba bayakuthanda ukudla ukuphekela kwenzakalani? angazi. Ayi, ngicabanga ukuthi mhlawumbe akangizwisisi, akangithandisisi nje. Ngicabanga ukukhula mama. Angicabangi. Ngizokuthenza. Yo, Ngithenza sebathi relax. Umzela wakho kumele umjwayele. kodwa hayi kanje. Mara-ke lokujwayela ngifuna ukuthokoza ngoba uzokhuluma noma ngazo. Ngicela ukukhuluma nawe, because mina angihlalanga kahle nami. Ngakhulula isidingo samazo. Manje namhlanje ngemsuku. Stimmt nje mhlasuku. Ingawe nje. Ya. Ngofa. Mama. Yazi mbulo ngisoqa ukupheka nje. Yes. Ya ulungise nami ngizoqedela la. Mangiqeda sithi kuyo. Okay. Ngicela ukukhuluma ngengento ye-patient yakho. Injani? Ha mama kanti kuba mina ngine-magic touch. Vele ngamuthi. Alright. Siyalulama manje. Alright. Kumele nakho. Okay. Ngiyamdischarge nje ngekusasa. Oh, Hamba khaya. Uyangazi nawe ukuthi ngine-magic touch angazi ngithinta kanjani. uzojabula nje. Angazi ngithinta kanjani ngisho. Ngiyazi. Ciao. Hayi wena. Ngizala kumama wena. Hayi. Ngikhuluma naye. Hey, man. Baby, what's wrong? Baby. Tara sam, yeni man. Tara sam. Baba. Hey, man. Hey. Mama. Baby, what's wrong, man? Mama. Indaba kwenze njani? Pega, sekwenze njani bona mama? Bona. Baby, hey man, baby. Awufike ngibhekise kumshini. Baby, mashishisa mama. Baby. Mama shishisa. Baby. You mama. Shabo. Man. Baby. Mama shasha. Baby, man. Baby. Mama shasha. Baby. Kwenza la mama. Baby. Baby.
Baby. Baby. Ukukhuluma nobabakho Baby. Kwenze njani? Yo. Noma ngikwazi ukushaya nje la. Baby. Kwenze njani? Uzoba ngcono ukuthi lokhiphela. Mama. Baby. Vuka ngibavula amehlo kubona, baby. Vula amehlo, baby. Vula amehlo. Noma ngizomshumisela futhi. Umshumise kwenze njani? Kwenze njani, baby? Mama. Njani? Mama kwenziwa njani emukunje? Uzoba ngcono masehogele ntuthu. Phela akwazi baba ungena nje, akwazi ungena nje mako ba. Uzoba ngcono ngeke. Vuka. Yini ma? Mama kwenze njani? Baby. Alright. Sinjani? Sibiza ambulance. Yini? Mama, sibiza ambulance mama. Uzoba right. Kwenze njani alright mama? Ubuhlungu. Vuka shona ngezinto bebe. Vuka ngibona right ngempela. Ngoba ikhathi mama. Bona u3. Baby, kwenze njani? Kwenze njani? Kwenzakalani? Ngicela sibize ambulance. Ngeke kwenzakalani? Engaphinda futhi kanjena mama. Uzoba ngcono. Uzoba ngcono mfana. Angibethani. Mama sakwazi ukulala phela manje. Asekusile vele. So3. Hayi bo kusu3 bheka 5 max. Shit mama. Sengivukile. Bekambe funa ngesikhathi samsabhede. Ngizona umsebenzi. Asekusile vele. No5. Masala. Masethini. Masethini. Yo. Bazal, sesibuyile kadokotela. Bathi Bathi abona lutho. Bathi abona lutho. hayibo. Benza ama-test angazi amangaki. Still bathi abona lutho. Hey, Bathi yonke into ihamba kahle. ayinkinga phela leyo. Yazi phela ndodana ngezinye izinto kunokwenzeka ukuthi ke odokotela bangaboni kanti lezo zinto uthi sifuna into zesintu. Into zesintu. Ya. Hayi kunanto zesintu la. Angithi bamnikile imithi namaphilisi. Kodwa manje manje abatholi izinto lezo odokotela babona. Kodwa bayazi bona ukuthi kuzomsiza kanjani. Hayibo, ngaze kufa umuntu. Nazi into Hayi zesintu. thina sikholela nje entweni lesiyazi la ekhaya sathandana. Nazi into zesintu baba. Somehow lokuthi uyabhuza gcina sekubangela okunye ukugula, gcina sekunama-cancer nani. Qinisile. Kodwa manje ngitsheleke Akuhloliwe kwakuhlola nje. yazi yelo khona empilweni uyurisk yabona. Hayi uthini ukuzama yabona noma mawufika ku-plan A uzama plan B. Ubona lo ngishoyo. Hayi baba kuthule manje makakunikile amaphilisi makoti. Sinokuhlangana neziguli laphana baba ekuthiwa bephuza imbiza nani. Thothi manje pheka okugula okunye sekade kukunye ngenxa lezi zinto zabaphuza. Angikwali kodwa manje uyayibona ke uzothini imali lokuqhubekile lento le impindezelo. Uzamusa kwabanye udokotela phela udokotela.
Ufuzo lokho udokotela bathi ababona. Bahlukene odokotela uzamusa Hayi, ngiyiboni ngaleyo ndlela. Kodwa bese musema specialist mama yiwo lathi abona ukuthi Angiyezwa ke, angiyizwa lo nto le. bese musema specialist bathi abona Manje ijayibona nto le. Mina ngingakho ngithi ke angiwe enyangeni. hayi inyanga yizwa nokizwa kuphela Cha, mntotana mina ngizokutshela wona ukuthi nje uthatha ungakho nenyangeni. Nyozwa khona. Yazi. Yazi bazokunikeza mhlawumbe into ezokhona ukumsiza. Manje umuntu angazi apha du lokuthiwa kanti kwethiwa niyasebenzisa ithuba lelisasekhona. Uyayibona le nto kodwa nkosikazi. Awunawo ngeke uqinise ikhanda. kodwa wona ngoma ephikisana nje nenyanga Hayi man, hey awukhohle. Yazi ezinye izinto. nendodana sithi ukhulela ka kwesisenyangeni bekubo Angangwali ke lokho. Kodwa sengicela ke awume nje kancane ke. Ngiyacela. Abenze ngale ndlela lena. Sibone ke lapho soyithatha from there. Hawu. kuna nje ngisibona izimbalo umuntu senjena Yena umqale kanjani lo nto le? uqale uqenzwa akhixuza nje ebusuku Nawe usomangele kwenza kanjani? bethu ngithwa ngishiye yo Hayi. noma yini abathanga bala endaweni Hayi. Ekhela bakhona. waye kuyofika yena bathakatheni Kodwa indawo mhlawumbe indawo akajwayelanga noma manje Ujwa nje? kungenzeka nalo Kumele senze. bangahlala Kodwa indodana mina ngimtshela ngiqinisa wena nje yenza ngale ndlela. Le ayikhulumisi. Ngitshela. Hawu, umakoti wami madoda. Hayi, yazi ubona nama ngisekho happy nje ngayo. Yenze njalo wena ndoda. ngibona baba ukuthi njani Ayisukumpela njengendoda. Ufundisa nje oqala nje yazi utshela empilweni bofundisa mawuhlule ku plan A uyayiza plan B ngiyakutshela noma kuthiwa awusonda awenzeni yiza plan B ubone ke hayi uyozufa uzamanga lutho uzomama umzamo wenzekile hayi uzamile nje hayi umzamo oyi1 la gijima ko doctor hayi ezinye izinto afuna doctor sifuna le nto bese ngibona baba yenze njalo hawu yeah. Baby. Baba. Ay, vuka. Oh, ngiyaluma. Ngisize, ngiyaluma. baby Angazi. Ngisize lana. baby angibheke unjani ebusweni Ngisize lana. bona ebusweni baby ebusweni Yini? ebusweni ubuka Yini? kwenzakalani Ngiyaluma. ebusweni Kwenzakalani? bheka Oh. hayibo bu bheka camera ubona unjani ebusweni Ay, baby. baby Baby, ngisize. ulona kanjani Ngisize, ngiyaluma. Baby, ngisize. ngizokusiza kanjani na baby kodwa ngizokusiza kanjani angazi lunyaphi kwenzakalani Angazi, baby. ngizokusiza kanjani Ngisize, angazi. Angazi. ulunyaphi why uje ebusweni wayo kodwa Angazi. Baby, ngisize nawe. kanjani kumayaphi mina baby kodwa ngifuna ambulance Hey, na. bona unjani Baby, ngisize, ba ngisize.
Ngifuna ambulance ngempela ayikho. Ngiyalunywa. Noyephi angazi ukunoyaphi mina. Nalala. Baby. Nala. Oh. Mama. Baby. Mama. Oh. Baby, mana ngibiza. Baby ngisizelana. Mana ngibiza mama. Baby. Mama. Baby. Angazi kwenzakalani. Kunjani sweni? Mama. Wemana. Ngisize. Mama wona senjani bona. Uthi uyalunya umzimba wonke mama, uthi uyalunya umzimba wonke. Bekwenze njani? Angazi. Unjani usweni mama? Hayi ndodana sekukumbe Baby. kakhulu manje. Ngifuna umloyaphi uthi uyalunya. Beka amanzi asula aqoqa ufonela ambulance esibhedlela. Ayini samo senyangeni mama. Kakhulu. Ayinyanga ngeke isize manje. Musa esibhedlela. Vuka magodu. Uzogeza uqoqa uhambe esibhedlela. Uzogeza uhambe ambulance yeza manje. Suku. Ma. Kwenzenjani ma? Ngiyazami. Ngiyazami. Angisizwa. Hayi bo magodu ngiyazisa inyawo. Asikhoni. Magodu ngiyazisa inyawo. Asikhoni ma. Ngiyangizwa nje ngibambile nje. Hayina. Hayi bo. Ngiyangizwa. Mtongozi. Mama. Vela. Kanjani mama? Makothi uthi inyawo zinyakazi. Kanjani? Angizwa lutho. Baby. Mara kwenziwa senzelani? Baby. Asimele ambulance. Awuzwa lutho nje obangithi? Lutho ma. Baby. Sifoneleni ambulance. Basendleleni mama. Noma kunceza uzonext. Mama. Baby. Uzoba right yes. Kanjani? Yes, ambulance mama. Amanzi phela ukugeza kusuka kuhamba. Ngona ndoma. Uzoba right. Uzolutho. Lutho baby. Yawuzami. Baby, uzoba right. Umsebenzi wami. Baby, uzoba right. Khululeka. Mama. Baby. Mama, angcono. Wena ngifuna umngane wami lo wemoto kungena sinihambise. Ngicabanga. Ngicabanga ngesimo salo mfana. Yazi ngempela igazi balale kanjani yazi. Yazi inkinga. Kwamina nje ngilalana manje. Ngicabanga lento nje. Hayi. Yazi isitumazile lento lenzayo. Baba. Uthi famadlozi akakhanga mamkile umntwana. Hawu wena futhi okholelwe emadlozini. Yini ngathi awuzazi. Idlozi ngiyakholelwa kakhulu. Hayi enyangeni idlozi. Anganiphe yashiswa la ekhaya. Ayikho leyo nto le. Hayi. Mina yibona ngidoda lengenza ngendlela engimtshela ngakhona yonke into izami. Ngithi kholele wena uyazi impepho yashiswa la ekhaya masikhala yonke into sibike emsamo. Manje wayethi angikholelwa udlozini. Into engakholela kuyinyanga ungazi ngizwe ngithi. Kodwa oh hey. Hi mom, hi khona. Yini? Hayi ngeke. Yini? Isimo sibe makodo mama hey. Sime kumfazi wami. Yezwa ke. Angishayibona ke into engikhuluma ngayo. Sekwenze njani? Mama. Ukakela. Uyayibona into engikhuluma Mina ngayo. futhi yo mama. Ukhona ukuthi inyawo zakhe ayinyakazi. Uyabona sekuphezulu ke manje. Indoda ngiyakutshela mina futhi yenza lento engitshela yona yazi. Yo, awukho uyayibona into engikhuluma ngayo ke. Angivumi ke leyo. Angivumi le. Asithandazeni. Thandaza yani. Ezinye izinto afune ngithanda. Mama, ngathi ufuna ukuqinisile.
man. Masingaya kumuntu akasela okuncane. Yabona manje. Ngempela. Mama yabona manje gaze zethuka. Angiboni nje mina. Ngiphelele la. Asithandazeni imphephelo kowashisa. Man, awukahle man. Mama, ayikho into ngezamanga ubaba ngibenza abathanda ngikwenza lokushisa impepha nokukhuluma nabantu abadala ngikwenzile mama. Asekusele ukuthi yilo la usho ukuthi kumuntu obona. Good ndodana. Good. Mama wathi fika sizozama izamile okunye makusebenza zakuseliyo lokusho baba. Ikupho kuyi. Ukuthi thina umthandazo. Hayi umuntu efa. Hayibo asimthathi ngathi Uthandazile. Hayi bafundisa abarayi. Hayi ukhuze ikhanda lakho man. Hayi la kome kancane. Indodana ezinye izinto siyayilalela awenze lento ngitshela yona leso. Akukhokhe uma wakho manje. Akwenze lento lengitshela. Ubuzo baba. Good yenza lento lo. Le yayihluphi man. Ubani umuntu esingakuya baba. asithatheni umakoti simuse baba chatroom ubani esingakuya. Khona umuntu engimazi ubaba Masondo yabo. Ngamazi lo uyashaya. uMasondo wapi lo wona umazelaphi Masondo lo Ngamazi. umazelaphi Kanti yamazi phela inyanga edumile. Ngamazi. Yo mama yo uhlukumezile. uke waya ku Ngamazi kanjani? Ngazi umsebenzi yakho phela bayakhuluma ngabantu. Mama kusiza sidazinkani mama. Sizamile ukuthandaza. Mabizo mama kumthandazo. Asizanga ngalo. Ngayise kuyanyukela sekuphezulu manje. Asingalokho sidonsisa nje. indaba yemithi uzoloku yali asimthathe simuse esontweni Ubambona senjani kodwa mama manje. Ubambona senjani. Nawo kube nozwela ngane nabantu. Akuzamile ukunye lokusho ubaba. Mhlawumbe kuzoba right. Nama ngizilana nawo but mhlawumbe kuzoba right. Wathemba siyakumuntu sithola ukuthi kwenzakalani. Uthi nenyawo sesizani? Uthi asasebenza inyama yasita. Yezwe nje lonto leyo. Hayi. Isingenza sisebenza. Hayi. Iyanyukela lento le. Masingalo sidonsisa ndodana. Yize njalo bangitshela. Awukhonde nje Ngizana labama. nibonayo Yeah, ngibona ukusho njalo. support Good yeah. Ngisho njalo. Ba. Akozamfuna lokho ukuthi wathatha ngokufaza. Yeah, hayi ngamfonela. Wathi ngimfonela ngaphandle ngoba ngifuna ukufonela. Hayi. Mina ngikwazi waba njani? Hayi. Kuzifanele kuzephuma isidumbu la ekhaya. isidumbu sani Ekhaya. Ngawo nguwe. hayi kahle awu ayikho nje lento yakho yilaba bangazi kahle bathi bayakubani inyanga yami phela leyo iyona phela ngize akafi mani makafi anginamsebenzi nami ngiyavela ngifuna hawu mina ngakhula ngihlupheka kabi ngenxa yawo Baba kazi ukuthi inyanga yami le abaye bazokutheza umama Kunjani ntombazana? Yabona manje usula ngifuna khona impela yabona manje uyayibuza uma kuthiwa ngixoxele isitori uyayibuza uma kuthiwa izono zabazali ziwele enganeni zabo uyazi mina ngakhula kabuhlungu kanjani abazali bakho wena babulala umama nobabami ingako ngahle nganyanya wena ungena ngomnyango wena la ngami ingako bengingakufuni ukuthi ube umakoti wakami ngenxa yabazali bakho uthi yazi into engichazayo la baye khona baye enyangeni yami le kwenziwa abanje abanje obunje le nyanga baye kuyo hawu wena nje usufana nje nomuntu ongasekho bamba futhi phuza bamba vula umlomo manje phuza wena hey phuza la phuza khamisa phuza ya hawu wena sucula amagugu kungekudala nje laba ekhona lo muntu abaye kuyilo kwenze wena wabanje
sizakeleka futhi. Umama akho nobaba akho awanda bathini-ke manje ngoba namama nobaba laba khona ngisho ukuthi bayajabula. Hayi asazi ulale kanjalo lapho. Yazi ingwenya yabo lo muthi engiphuzisa wona yilo muthi abawuphuzisa owami umama ongizalayo. Angifuni ukukubulala, ngifuna ukubona ufa kancane. Ngifuna ubuzwe lobuhlungu mina engabuzwa ngabazali bakho. Wena nje usazophila kodwa nje impilo yophila kanzima. Angeke uzufe manje namanje. Ngimane ngisho ngithi ngifuna ukucula amagugu. Akunamagugu ngifuna ufe kancane.